uNkulunkulu phezu kwempilo yakho. So umholi wakho umgadi ukuthi uthini ngomlomo wakhe phezu kwempilo yakho. Because once wageda amagama aqhamuka emlonyeni umholi wakho ulimele. Ngiyeke mina ngoba ngifikile mina njengoba ngizosho ngiyeke mina. Mina ngikhuluma ngomholi wamabi walekhaya. So izwi nezwa likhulumayo emlonyeni wakho. And enye into babushandu ebuya ilimaze abazalwane ilento yehistory yomholi. Jesus. Yabona once waba nehistory yomholi kube nzima ukuthi ukholele kumholi wakho. Kukela ngoba uMose wabulala umuntu eGibhithe kodwa wathi sebuye. Wathi uNkulunkulu uthe bathi baba ngeke akakwazi uNkulunkulu ukukhuluma nawe wena wabulala umuntu. Jesus. Wabatshela ukuthi uMose wathi uNkulunkulu uthe ngingabothatha umkhushi. Wathi uMose sethatha umkhushi bahleba ngaye. My God. Bathi hawu akuyena yini uMose owayesela ukuthi uNkulunkulu uthe yena umkhushe angamthathi manje umthatha kani kuhleba uMiriam beno-Aaron. Bakhuluma ngobani? ngoMose. Bithi phakathi uNkulunkulu wabashaya ngoxolo bakhuluma ngoMose. Hayi ukuthi uMose akalenzanga ukuthi ulenzile kodwa it's none of their business. Hallelujah. So bakhona nje abantu ekufanele ukhulume noma kanjani mhlawumbe ngabumaba umuntu othanda ukukhuluma kodwa kunabantu ekuyingozi ukukhuluma ngabo ngoba hey ngasikwenze kube nenkinga. Jesus. uNkulunkulu wehlisa inyoka zabadla bonke ababehlelwe ngoMose. Abakhuluma kabi njengoMose bethi uMose uzenza ngcono. Abanye babushanda ubake batshela uMose emehlweni ke bathi ngeke mfowethu engazuthi lo daba lakho lokuthi wena uzositshela ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wakho uthe sicela ukuyikhuphukela thina siye kombona noNkulunkulu wakho. Jesus. Why sathi uMose nifuna ukukhuphuka bathi labe bese wasethi hayi mani ngicela ngimbikele ukuthi niyeza. Angazi ukuthi ngoba kodwa ngicela ukumbikela qala ukuthi niyeza. Okhuphuka uMose ofika umtshela wathi uthe nje uNkulunkulu wathi no kuleke senibazwini. Jesus. Hamba kubatshela ukuthi abakhuphuka. Jesus. Uthi hayi wafika ubatshela uMose wathi hayi ke uNkulunkulu uvumile uthe ningakhuphuka. Hayi ngoba bayiqala intaba. Angithi manje ba undermine ugqo. Jesus. lukaMose. Oh, Jesus. Bathe nje beyiqala intaba bathe sebephakathi naphakathi na uNkulunkulu wakhihliza amalahle. Jesus. Basha bonke babuyele uyacabanga ngaamalahle. Behamba emalahleni sebebuyele emuva manje badilika ngeqhulu ijubane leli bathe bafika lapha ezansi bathi engazuthi right wena ukhuluma nalo uNkulunkulu wakho thina sizozwa ngawo